Aye basibulalanga kanje ngesibhaqo mfethu. Yes. Aye basibulala ngasibhaqo. Mina bangishangaze ngaqhuleka ke mina. Out. Ngaphaphama mina evenini yabo. Evenini anganokuthi ngangena kanjani evenini yamaphoyisa. Yabo. Phaphama evenini iveni iya lapha emarket yabo. Yaqalela lapha emarket iveni. Khona le police station lapha emarket. Yabo. Hey, maqala mfethu. Hey, umuntu ukephi umuntu se police station market. Akaqulekile yena. Hayi u-up yena, u-up yena. Mina ngaquleka. Mfethu. Ngiyasehlisa isithunzi emntwini. Iqiniso lelo bhuti wami yasehlisa isithunzi emntwini. Ngoba first thing iwunga. Uma ubhema iwunga uyaqala awuzinaki. Yabo. Inhlanzeko usasigcina ubi nesikhathi. Awubi nesikhathi sokuthi uyinakekele uyihlanze. Yabo njengomuntu onormal uvuka ekseni ugeze. Yabo uxubhe kanjalo yabo lonto udle. Yabo breakfast. Hayi awunaso isikhathi salonto. Into othi uma uvuka wena uvuka nje ucabanga into engizoqaqa ngayo. Yabo sibiza ngeqaqa ke isikhathi sasekuseni. Uvuka nje ucabanga iqaqa wena. Yabo. After this uqeda leyo qaqa next thing sokucabanga ukuthi uzothola kanjani esinye isikhefu kanjalo. Yabo. Hayi ukubamba umoya ke usuyokubona ngendlela yabo. Nje awubi nesikhathi uyancola uyakhawatheka nasegazini. So ngicabanga ukuthi konke lokho kuyimbangela ukuthi nesithunzi. Yabo sehle. Uboshwa yini leli cala lokugcina? Leli cala lokugcina ngaboshwa ukugqekeza uKFC kulokhu njalo. Lo lapha eVictoria Market. Yazi uwa ngempela labo bekubona kuyivideo. Shuthi phela isitifiketi sakho ukugqekeza. Cha bhuti wami ngingathini mfethu. Ibhadi mfethu uyakwazi ukubona. Hayi phela ngithi siyazi mina nawe siyazi ukuthi nina umuntu uba nento yakhe ayenzayo. Yini kuze kuqondane nawe pho? Ngoba kushuthi vese angazi mfethu ngoba vele into ebengiyenza lena so nje sekwaba khona nje insila nje yayo nje lento kumina nje mfethu ukugqekeza yabo ngisho ungagqekezanga vele kusiya mfethu. Okay awusilandise ushaya kanjani uKFC and kwenzanga nje ugcina ubanjwa ke manje. Alright uKFC mfethu. Alright sokuthunwa accuse kanjalo yabo and kwakuyile ikhathi zama-looting vese yabo kodwa yasiphelile looting kwakuyile unyaka we-looting kodwa yasidlulile looting ngoba kwakuNovember kanjalo yabo kodwa manje kunomkhuba ukuthi manje kugqezwe izitolo yabo kugqezwe izitolo when yawazi wayophela unyaka kugqezwana nezitolo kanjalo yabo. Ishuthi nami beke ngiyithole nami ngifike la sekugqekezwe khona kanjalo yabo. Shuthi ngolunye usuku okay before sogqekeza uKFC shuthi ngolunye usuku kuLensas Road kanjalo eMarket safike begqekeza hardware. Hayi fike nathi sikhothuluze lokusele sithole namathuluzi omahlafuna sithi ayabo la izami ziyawina sesiphethe nomahlafuna kanjalo. Hayi siwatholele neshafu. Kube mnandi kube njalo sizayi nathi sesiyivulela ke nathi manje sethi idolo. Alright I decide ukushaya KFC plus wawuvulwa ngalowo nyaka lo KFC brand new actually ushaya nomjida wami and ngikhumbula kahle mfethu yabo ngalobu busuku kwakumhla ka31 October kuze kumhla ka1 November kuvotelwa ama local government mhla ka1 November 2021 kwakuyiholiday kuMsombuluko kusho ukuthi kwakuyisonto thina siya ogqekeza ebusuku kahle wasekusile kuMsombuluko ngoba ikhathi kwawo2. Alright fuye senze lento ngabo 2-3 singene hayi shayela uma singena la okay sithi kodwa awu nayi safety kanjalo ayisiqhakaze awuthi usefanyana encanyana thatha malokhu njalo safica ama-tablets awu2 kanjalo yabo awu-sealed safica nama-plasma sealed kanjalo ayo3 ayizwa lonto leyo
hey sathe namabhuzi uniform kanjalo yabo ay fresh nje uniform amabhuzi nalabo jini bakhona o-KFC kanjalo hayi sikhiphe la swelise kumi umfezi ukuthi ngeke ngizimkhazi igama yabo onendawana nje eyarana yona ibhizinisi elu-24 hours yabo sort of like i-scrapyard inyana kanje yabo 24 hours kusho ukuthi siyakena ngethemba lokuthi yena uzosisiza ekuthenini nqabezeke le ishamisa inkoqo leya yabo ayifike sishiyekena kanjalo yabo atakazele naye sisefesi hayi okahle face bamba la siyabuya yabo awu niyabuya futhi siyabuya mfethu hayi siphinde khona kanti kusho ukuthi la njengoba sibhizi la mfethu la ka-KFC la kuneposi la phezulu yabo lo KFC ula phansi ula ku-Victoria Market lo KFC umama phansi lo KFC unama steps anyukela ebridgeini ibridge leli leqa umgwaqo uRussell uphumela eBria Station ibridge leli la khona eVictoria Market mara leqa is a footbridge yabo shuthi kuhlala kunepost la drugs khona yabo kunabo sinawana abalala khona shuthi abamba umunye kanjalo ukuthi yabo eziyakhipha la yabo lonto leyo kanti bazothinta umjita ozenza ukhandashisi uyiphara lo mjita loyo yabo ozenza ukhandashisa usho ukuthi yena wabubhongozo sibonda nje la yabo yena oyihlo nje la yabo uwazibeka naye azi ukuthi wabewobani sithi sisiphinda phakathi it's okay phela so yabo so thatha izinto esizodidisa ngazo mhlawumbe esophesha ngazo lo mfezi lozosiza njengama chicken kanjalo yabo ngoba lo mfezi uyi-foreign yabo siyazi vele into igawula bayithandele yabo lona usuke umgoqile momuphi igawula hayi sizogoqa ama-chicken kanjalo hayi satha ama-cardboards ama-chicken kanje spot yabo leyo nto nami ngibone yini banawe khona impahla ekuthiwa i-soft serve kanjalo yabo kwakhe i-ice cream kanjalo zithandela-ke into enoshukela ngithi hayi le dazini yami le hayi yabo leyo nto hayi yisekusaqoqa konje ngezwa nge-rollerdo hayithi ayizwa leyo nto leyo ithi accuse uyayizwa leyo nto ngiyayizwa leyo nto hayi bese sami sekusheka yabo imesithi hayi i-rollerdo iphansi hayibo sithini la accuse yabo isitapha sivaliwe kwenze njani simesithi yabo sisayiphakamisa i-rollerdo shuthi ubastard usafuna into yokuqongqotha imshudo le yabo uthi iqinile yabo leyo nto leyo shuthi sithi kanjalo sisayiphakamisa i-rollerdo kanjalo ama-handle lawekho ke la ngaphakathi ingaphandle yabo isithi face avela shayi kanjalo yabo iminwe kanjalo lesukiphi yabo ise what ubani yabo leyo nto vele same time yabo face ngivele ngivuze nje face angazi ngishangana into eziplangwe insimba ngazi nashangayo face yabo emva kwaloko siyazwa face lo muntu asilokha face face sharp face ubani wena face asi nina ngizokugcwala nina yabo angigcwali nina nisijwayela kabi vele ngiyizwe ivoice uthi kabani yabo ithi hayi mfethu hawu isibanibani yabo ngeke ngibize ngegama ithi hawu isibanibani mfethu ungadala kanjena kodwa mfethu yabo mfethu kodwa iyona nje mfethu cha nje nombonweni-ke mfethu yabo ukuthi mfethu usungasicwilisa kanjena bra wami mfethu ngisayikona nje athi nini nizogcwala nizogitha la ngo-6 o'clock izwa leyo nto mase kufike mfethu angisho ukuthi staff yabo vele ngiphela amandla mfethu ngithi afike umuntu waboshwa mfethu mfethu vele mfethu ngizizwe mfethu ngehla ngobonda mfethu yezwa hlale phansi hayi ngithi accuse mfethu kubhedile mfethu yabo vele mfethu arrosting ngishaye kakhulu kunaqala ngigule mfethu ngithi ngizama ukuphuza idrink vele ugcwala umlomo mfethu iphose lapha mfethu hayi lapho accuse mfethu yabitoza mfethu uyajova kwa accuse wayefa ke streets wa accuse hayi
cha kuthi mfethu hayi into elesi sikhathi ke mfethu ke lesuthi kuze kuse mfethu accuse usize wazumeka walala ungazumeka ugaqele i-arrosta yakhe iyinkinga yabo eyokujova angizwe ngerolador ecama sekusile lana akukho ngisho i-sign of i-sunlight yabo la ngapha ngendlela ikwakhiwe ngayo la yabo kuyiyona la awuboni noma kuyasa imithi sekusile kanjalo yabo kwasile imithi ngathola kanjalo i-security ama-security labavula i-rolador kanjalo yabo kunele nqwaba lama security la kuthiwa over yabo laba ama monitor lawa nje ahamba over nje le trading le yabo kusho nje ababiziwe baqoqwa kanjalo ngobuningi babo kanjalo yabo and bese kushaya isikhathi sokuthi bashayise laba kade besipane ebusuku sho nje bazo finalize nje ngale thu nje uzoshaya ifinal nje ayine bazi nje bethi bazovala ngathi nje bethi hayi basibulalanga kanje ngesibhaqo mfethu yes hayi basibulala ngasibhaqo mina bangishangaze ngaqhuleka ke mina out ngaphaphama mina evenini yabo evenini anganokuthi ngangena kanjani evenini amaphoyisa yabo phaphama evenini iveni iya lapha emarket yabo uyaqalela lapha emarket iveni khona le police station lapha emarket yabo maqala mfethu umuntu ukephi umuntu siye police station market akaqulekile yena hayi we up yena up yena mina ngaquleka mfethu hayi okay suke lapho futhi iya Durban Central hayi masifike se-Durban Central hayi uphoyisa lele ePSOK amasel azi hayi no ngeke ngikwazi uku-admit labantu ngendlela abalimele ngayo uqala ubase esibhedlela eDington yabo uma ngiba-admit yabo hayi shuthi hayi sihlalise kanjalo sihlale kuma-holding cell kanjalo hayi vele saqondana nesikhathi sokuthi kuzophakwa ilunch vele yabo hayi basilethele sobho lakhona nale kota lakhona kanjalo elingazange lidleke wakudleka yabo hayi alright hayi silinde yakufika i-ambulance kanjalo yabo hayi ngiyakhumbula-ke impela-ke kufika i-ambulance yabo ngoba yafika ngilele hayi kusho ukuthi ngivuswe hayi kuthiwa indoda i-ambulance hayi impela ngangisiza u-accuse ngoba ngimina engangilimele kakhulu ngoba mina vele engimdala yabo bagxila kakhulu kumina labantu yabo yabona nje fethi fethi angisiza u-accuse hayi singene ambulance ngilale sestation mina yabo ngoba ngangilimele kakhulu hayi u-accuse ahlale yena fethi kanjalo yabo ahlale esithini i-flop la yabakhona mfethu ama-paramedic omabili avela ayogibela ngaphambili kanjalo yabo udriver ne-assistant yakhe babe ngaphambili kanti i-assistant wayemele ibe la nathi yabo hayi nangempela yathi iphuma nje sengilele mina yabo usuqulekile futhi ngiqulekile nje futhi yabo sekubuthongo wawuthintiwe ngangithintiwe ngikhathele yabo nje ngizwela no-arrosta yabo nje yabo kube nje ukukambalala zwi yabo zwi hayi iphume kanjalo shuthi yathi mayifika erobotini mfethu la ngasokhozini khona indawo sokhozini mfethu ibanga isengakhona ko-Eddington shuthi u-accuse wathola ithuba ngabe aphuma akangicabanga akangithinta umngane nami akasangitshela ukuthi hayi accuse nali ithuba lokuhashana uva liphuma kanje cabanga ukhona i-escort emuva yiveni cabanga bethi bayadubulo baba hey wena wancibilika phakathi kwey'moto uMacathi hezwa mfethu ngilele mina ngazi ikhipha awuzwa kwasibaba lutho ngizwa next hayi ama-paramedic awanakile asuka futhi i-Robert liyavula asuka kanjalo ama-paramedic i-sliding door sekengelezi hayi umacala shuthi namaphoyisa awazange abe serious yabo
umjahini ngoba abona ukuthi hayi lengane hayi iyancibilika lengane le iphuma kanje phansi kwey'moto hayi lengane ishayipheleke hlala shuthi mfethu hayi kufika ehozi ngenziwe lento engenziwa yona ngoba ngizange ngibone lutho ehozi angivuswanga futhi wenziwa lonto engenziwa yona ngazi ukuthi bangenzani kodwa ngaphaphama mina back eCR sengivuswa nje hayi indoda hayi usungavuka-ke sambe uyongena eseleni ngithi ngithi awunengisho ndisepink kanjalo yabo ngiyabamba ukuthi hayi ngathi ngiphume esibhedlela yabona ngisingqondo yazi sikhipha kahle kahle vele ngiboshiwe okay ya ora simboshiwe okay KFC ya ngakhumbula manje uphuma cala yabo sengibuza ubaba hayibo baba uphi ngiboshwe naye yabo awuthawe uboshwe naye mfethu abakutshelanga ngise abangitshelanga ukuthini uhambile kanjani yabo hayi uhambe ngesikhathi siwe esibhedlela kanjani uhambe kanjani weqile kanjani yabo leyo nto kanjani yabo manje yabaseleka ngithi la imhlola lapho ngingeda manje ngilecala hayi ula imhlola hayibo hayi mfana ngithi hayi ubona bathi kusindo wabaleka kodwa ke nobalekile kodwa usanecala yayizwa lonto wena beyona necala mfana wami uqede nje ukhululeke yabo lonto yabo lonto motivation kanti kunjani la kwesi anti ya laqala ke laqolwa ngicala ya face ya laqala ke ngale attend icala vele bese ngiphiki yabo vele face footage yonke into akunama camera lapha yabo alright ngangena ngazi vele kunama camera lapha yabo ngiphiki footage face angihlanye ekhanda yabo ngicindezele ngiphiki footage yabo yonke ngizwa abaface bese ayicala lumphiki kwalumphiki bayakhohlisana nabaface ngaphakathi ngoba befuna uzicindezele bafuna ukuthi ugwetshe ushawe iminyaka emingaka kanjalo bajabulela lokho kwabafowethu kanjalo abathandi uzophuma abafowethu hayi abathandi ukuthi uphume bafuna uhlale nabo abafowethu ngoba bayazi vele njengoba kwi-housebreaking is not a serious case yabo mangivuma lento ngenxa ngizoshawa iminyaka emincane mhlawumbe 3 years yabo sha 18 months ngiyagoduka yabo leyo nto hayi akushuthi mfethu angincange mfethu icala shuthi from angiboshwe ngoNovember 2021 February linkweb 2022 abanga kuzoba ibirthday yami mfethu mhla 25 February kuzoba ibirthday yami ngakusasa mhla 26 cabanga mfethu hayi linkweb 3 years cabanga mfethu kodwa ngazi yabo ngasho ngazi yabo ukuthi ngigwetshwe mfethu kuzoba usuku lami lokuzala mfethu mfethu yabo kwangisebenzela and mfethu kangangokuthi i-magistrate yakunothisa lokho mfethu yes isicabanga nje kwi-birthday yakho kusasa ngithi vele imininingwane yabo iba khona kwi-docket yami yabo cabanga i-magistrate yakwazi ukunothisa lokho cabanga nje awucabange nje gweba kusuku lakho lokuzalwa kusasa yayizwa leyo nto leyo athi hayi ona if usubile nje in your lifetime you had a criminal career yabo leyo a criminal career from kusukela 2006 inkantolo zikugweba yabo leyo nto leyo ugetshela ngaphandle ama suspended sentence yabo leyo nto ama drugs theft assault uyaphuma ngena what is surprising ukuthi kodwa unanometric yabo yabo leyo nto uqale ukuhlupha wena usafunda ugrade 10 yayizwa leyo nto leyo alright okay wena kahle usuqualify for a habitual sentence i sentence isigwebo sithanda ukuqina leso
it's ngokusho kwabo mele sibehashe sibahashe it's 15 years it's 15 years iparole ubonelelwa yona after 10 years ushuthi angithi iparole ibo half wesigwebo iparole kubo half angithi mugojo 15 years kumele ushaye u7 years 6 months kodwa mungabe lo 15 years uyi-habitual sentence iparole ubonelelwa yona after 10 years right that's when usinda ku-habitual sentence yabo ngizokuxolela ngoba hayi cabanga vele yakhuluma nami ngesizulu streets streets yezwa mfethu umama ngikhumbula kahle mfethu umama mfana mama ngizokuxolela yabo ngizokuxolela ngoba nginalo ithemba mangikubuka nje ukuthi yabo wena ungaba umuntu wena yabo ongashintsha ayizwa lonto ongaba ngcono empilweni ungaba ubaba ongcono yabo ungaba ubhuti ongcono engane zawo ezakwabo ungaba indodana engcono kubazali bayo izwa lonto hayi ngiyakuzwa mama hayi thatha nangu 3 years cabanga yabo lo 3 years ukuthi owesingakuthola 3 years owesithathu yabo cabanga bekwakuwesithathu ngithola 3 years for housebreaking hayi ungakhululeka hayi ngishone khona wesivile hayi beshone nawe phansi emgodini hayi shone khona kanjalo plus ngifika ngalezi khazi zama quarantine mfethu yabo quarantine yabo kusana isicefe sama quarantine covid yabo manje uma usuliqedile icala le ndoda yanivalela mawuyibona uthini ifethu yabo lo muntu uyamfethu ngathi mangibuya mfethu yabo lo muntu ngathi mengiphume ngibuya kanjalo ngathola ukuthi mfethu indaba yakhe mfethu yayi ngoba mfethu into eyenzeka bra wami emva kokuthi enze lento le mfethu wawuswela umhlaba mfethu kangangokuthi lapho ayehlala khona la ethi ubhongoza khona waxoshwa ngisho nayi mafia imafia umjito bathi ngengimusha igama kodwa umjita nje mfethu nje usatshwayo yabo odayisa ama-drugs wamxosha nje streets wathi nje amdingi la yabo lo ngabo posinawane kanje wenza kanjani into usinawane yabo lo nto ubobheka ukuzuzana yabo le nto leyo hayi shuthi mina mfethu waphelile umhlaba wasuthi ushona ngapha engathi nezakhe ziyaziwa ngala ku-MCA nakhona mfethu yabo lo babefuna ukushana ngebhayinethi abafethu awagcina nje phelele umhlaba yaleko overpause shuthi mina ngiphume umuntu oleko overpause kanti futhi idlozi yabo nje mfethu yabo nedlozi ngonyaka engibuye ngawo mina ngibuye last year eThekwini last year 2025 ngoba ngingase ukuhlala edladleni yabo 2024 wonke ngoba ngaphuma 23 September futhi ngahlala edladleni mfethu waphela unyaka wathi ngomhla 24 okay sorry yazi ngisaqoqelanga ngo-accuse lo weqa kanjalo okay during isikhathi ngigwetshiwe yabo u-accuse wami usho ukuthi kanjalo shuthi u-accuse wami wafohloza kanjalo angithi wafohloza waya kulo mjita lo esasishiye khona olayini kanjalo yabo i-safety yamaplasma kanjalo ethi uyoclaim angithi vele mina yabo ngakhanda istory mina ngizange ngiyikhiphe olayini angizange bakhiphe olayini vele futhi olayini sibabeka ngegama lami kulo mfowethu lona yabo so u-accuse wathi meqa waya kulo mjita lo wase manje mfethu yisha ngokuze wathi wena balana wena kanjani u-accuse wakho ngoba phela nina niboshiwe wena ngeqile weqile wena ufuna ngabulana wena mi thatha nangu 2000 kutuka yelokushini yabo alright amnikeza 2000 wagoduka umacala sho wahlala nje about 2 weeks elokushini hayi wabuya umacala leThekwini asuthi uzoclaima futhi chisa nje ujimi kanjalo wena fofana yabo uqala ngazi wena ngazi yabo
accuse wakho umudezi yabo wena ngikwazi wena yabo ukwazi ufuna izinto accuse wakho esejele usukujwayela wena alright sho ukuthi umacala kuyabhayiza lesekeni avela aboshele ama-drugs kanjalo lapho sengikhwetshiwe mina aboshela ama-drugs meboshela ama-drugs buke i-escape kuyena kanjalo isalona manje ivuka kamnandi i-escape ivuka i-escape mina icala selingigwebile kusho ukuthi icala selifile kuyena ngoba manje already mina I went down vele for icala yabo usho seli out yena segwetshelwane i-escape emshaw 6 months sihlangane naye medium C kanjalo yabo emarempini kanjalo yabo lonto usho ukuthi ngiphumele esibhedlele sho nabo besawunyuwana ifika kanjalo ibhayize sihamba ethithiza yabo esafika ithi hayibo wendoda hayibo walana futhi manje wena hayibo ngaqala mfethu bangibambile escape mfethu isangcono mfethu ngoba umgoje igwebele esibakusha into enganayo 6 months semina ngasase 3 years bafa yabo leyo hawu kade mawubaleke kade ninecala ni u3 libagwebe lababanyoni ubuya usuzo-charge for escape kuphela yes kuba njalo because selfile phela lelo cala khona selingigwebile ngaphandle mawukuthi mina ke selingigwebile ngingafuni aphili ukuthi agwebeke no-accuse uma ufushe ngeke ngiyenze leyo nto yabo uyambona usebuyile-ke ngibona ufact mfethu yabo fucked up lo muntu mfethu uphumele eminyango yabo nje mfethu ayikho indaba ayikho into engathi ngidinelwa yona mfethu yabo mina ngizibona ngingcono nje mina nginayo mfethu yabo uyivrabule mfethu mina nje mfethu yabo nje yabo mfethu ngibuyele nawe ibhodi yami nje fresh ngigrand nje mfethu angina roast angibhemi drugs yabo isharp nje mfethu naloko ngiyamdabukela mina yabo entama it's a face manje uJimmy wenza kanjani mfethu abo mfethu loyo mfethu wavela nginikeza u2 blocks mfethu waza ngelokishini ngithi alright angisazombamba ke mina yabo ikuwe ngaze ngaphahluka ngadisha igama lakhe yabo mfethu alright hayi mfethu ke kushuthi ke mfethu aphuma macala futhi angishiye mfethu yabo angiqhube ngize ngiphume 2023 phela unyaka mfethu ngisedladleni 2024 January ngithi hayi ke vele sekubhalise nano 350 kanjalo yabo ubhalise ngoDecember okay wanga ono kaDecember kwavele kwa ono kaJanuary kanjalo yabo ngathi akwazi ukuba namasenti okaDecember uya ulokuthi pending inyanga le kuyiyona engiqale ngayo ucabanga iphithi pheni kwazi on inyanga ilanda ngathi akwazi ukuthola amasenti akwazi ukushaya indawo ngithi kudubane nje kancane boy sifithi ngithi kubamba ithekwa angisalazi phela mfethu angithi ngalokho ngagwetshwa la edubane 2022 kwathi ngubani unyaka usuya ngasekupheleni ngoSeptember 2022 ngashaya ngedraft ngibuyela ngasemadladleni mangisejele lasemzinto ekhaya kwaMgayi mina wasemakhaya bhuti wami kwaMgayi idolobha lami umzinto kusho ukuthi mangise ejele lasemzinto ngasiqedela khona isigwebo sami so itheku ngaligcina ngiliflathela ngowola ngisike wesivile yabo manje izongikhumbula itheku yabo ngizalelwe kulona itheku yabo ngiyancane ayithi awungishaya itheku ngibambe nale bari yabo sashiya into zethu kuyona kanjalo yabo ngoba ngiyabamba ukuthi mangivutshele enkantolo kanjalo 45,000 cash money of which was in the safe yabo izinto ezingabuyanga yabo leyo nto ngitshelwe inkosi enkantolo magistrate awufunanga ukuyibuyisa lezi zinto wayezwa leyo nto leyo qamba manga ukuthi wara nafika sekugqekeziwe washawa cima wara yabo alright ayikho inkinga okay hayi 45,000 ngibona ungihlanyisa kanginandaba nalama plasma
amaplasma lawo 45,000 ongisanganisa. Okay right, ngiyazi expectile ukuthi vele ngeke ngiwuthole wonke. Kodwa ngifunga ngiyagomela u10,000 namhlanje ngizobuya nawo 10,000 cash. Awufuna yezona lada wayifuna ngiyatshela ngisho uncle yami u-rank manager le. Hayi ungumbizi ngegama. Uyathanda ukubiza ukuthi ngamagama. Sure face sure. Ngathi hayi kodwa yabo uma kusanjani ngigolozela ngizokubiza i-backup. Khona umalume wami streets hayi uncle ngimani une streets. Yabo ghost futhi yabo. Into engamthatha nje emini kabhaya yabo leyo nto leyo. Hayi ngifike kuyena ufisa uthini kanjalo. Hamba kanjani Jimmy show this alright impha face. Sengibuyile. Uphuma nini? Ngiphume September last year bra. Face uyalazi udaba face. Face intweni le ya face kwakunento engaka face. Uyangitshela iMarsh Street yabo. Kwakunento engaka bra wami face. Bahlahle wenzakalani ngiyabona futhi udlondlobele yabo. Hayibo usuhlondlobele. Hayibo usuyashisela hayibo usushaya ngeworkshop nya ande kwakuyi yabo ikotshana hayibo sekuyi workshop hayibo kahle nibo. Hayi usushaya ngethuluze elingaka. Alright okay hayi ngisho ukuthi ngisini phela amandla akho nawe face qhopho bakho. Kodwa ke I'm sure ukuthi lokho mina engakushiya kwaba i-boosting nayo nje kancane yabo. Nefethu yazi phefethu ngeke ngizingcindezele mfethu yabo leyo nto leyo. Alright engicelayo bafu ngicela mfethu imali engaka uhlanga nihlukane gawami yabo leyo nto leyo. Wayesayikhuleka ground ngizokwenzela lokho yabo ukuthi nje mfethu imali engekho njengamanje leyo. Kodwa mfethu ngicela ubuye mfethu ngo4 ezo lonto ngizole imali yakho njalo cash. Sangiyabonga bra mayisho ukuthi ngihambe yabo ngizothele bafethu ngibingelela abafethu engasabazi. Ngiye khona impela la ngaboshelwa khona impela phezulu la emasiphiseni ngeke kubona impela lapha abafethu angisole nalo wasibopha kasekho kanjalo yabo leyo nto leyo. Alright ayike flop kube khona yabo nje kube khona ukuthi ngathi ngayoxolisa mfethu le manager khona usise umuntu esimame mfethu yabo. And ngazuthi uyi-owner like yabo i-manager uyi-owner futhi yabo. If uthi angihlele ezansi ngiyoxolisa mfethu ngikhuze futhi yabo. Angikhuze mfethu ngisabe kanjalo yabo. Ukuxolisa kanjalo mfethu yena my sister lona. Hayi angitrayisele lo form mfethu ngibuyelekela lo mfethu. Hayi ngempela ngisengifika nje hayi. Isabe nginikeza into yami mfethu Standard Bank o 200 bodwa mfethu ezo lonto. Ngiyabe bala mfethu about 50. Mfethu ngiyabonga awusanga mfethu. Yona iqondile tin blocks yabo. Ave namawazi mfethu ukuthi ngixoxa mfethu yabo ngiphefumule ngixoxa mfethu. Olayini nje mfethu nami yabazongikhanda ngiqini yabo indwangu mfethu kanjalo mfethu sipova yabo leyo nto mfethu ubambela intwana yasedladleni mfethu ophaqa be-Adidas yaze yabancane ophaqa be-Adidas then yasedladleni mfethu dalela ne-OLED mfethu ngalidalela u3 OLED kanjalo yabo leyo nto intwana idingela yabo ophaqa yabo amanye ngavalela la ngiyihumusha. Alright. No hayi sure. Yeah mfowethu ngicabanga ukuthi sikutholile lokho besikufuna uqala nje uhlelo njengegiye eliphezulu. So into engicathi ibalekile njengamanje mfowethu ukuthi usazise ukuthi umfoka bani ukhulelephi futhi ukhula kanjani. Kwenza kanjani ugcinelwe hlangothini olwrong lempilo but sizobuya nangalamanye ama-house break ngathi akubopha awu2 so waboshwa awu3 then khona u2 ngakasixoxele ngawo maningi kakhulu maningi ngibolile ubolile ya umfoka bani nomfowethu
Mfoka Shezi lo. Sikananda uphuma enkandla. Nguthi igama nginguthanduyise ngoba Shezi. Yebo. Ngizalelwe kwaDabeka. Yeah. eClermont 1989. Alright, from 89 to 96 samuvela la edolobheni khona i-flat ekuthiwa i-Moncrief la ekhoneni kaBrea Road no Lancers ngesimo sokuthi time akumele sondelane nomsinespan ngoba la spana kaloliwe le point. Yeah. Sithame la spana khona lali Clerk khona National Ports Authorities. Yeah. Sure face shoots alright simfethu lapho ngasengiqedela unyaka esigela eReservoir Hills isikole samande shoots ngase the following year ngase ngimuvelwa elokhunjaneni eBrea Primary okulapho abafana babegcina ka standard 1 shuthi kwaku 97 shuthi 97 ngicine lapho eBrea Primary no 98 ngithamba ngifake eParkview okuyi iGlenwood Preparatory Primary School kwakuyiParkview ngibheka lesa sikhathi lapho ngafunda khona from standard 2 up to standard 5. Okay, standard 5 it was 2001 grade 7 lesikhuluma ngapha la ngaqala ngaba exposed entweni intuthu kanjalo yabo ugwayi yabo anti vele ekhaya vele ngine role model engathini ayikuthi ngiyamgxeka ubaba ya role model yami ngoba phela ubaba wami ayikuthi ngiyamgxeka mfethu kodwa ngibuke ngazuthi ube ngase he did not set a good example yabo in terms of habit yakhe ukubhema ugwayi ubaba ubebheme ugwayi mfethu ucigarette yabo eCraven ofisho yazi ukuthi mfethu ingane mengabe ibona into eyenziwa ubaba ibone ikuyinto engathi right mfethu so nje ngabona ngikhuluma ngathi yabo ngikanga ngokuthi ngize ubaba melahle istompi ngize isicoshe yabo lonto mesathunga kanjani nami ngiphafuze nje lonto ngilahle lapha yabo lonto uma ngathi uyangishisa ugwayi usho ukuthi ke standard 5 ngigcine ngihlangana negenge ebhema yabo onyuwane yabo onyuwane eswane imikhuba yabo nokuwa corrupt kwale ikole lezi mhlawumbe so umntwana esuke lokushini kanjalo yabo ikade ikeleze lokushini kanjalo mhlawumbe vele lento yayiqala lokushini yabo khawuza kanjalo ugwayi ufika sefika la ka standard 5 kanjalo unyuwane lesigele yabo ufika nomqondo ocorrupt kanjalo yabo nabelungu ke khona belungu abakhorasi nawakhaladi kanjalo yabo angena ke kogwayi ngangena nje high school nje mina okay alright ne behavior yami yaqala nje futhi yabo nje mfethu yabo ngabona nje ku right nje ukuthi nje mfethu ube ingane misbehavior yabo ngikhule nje nginaleyo feeling nje yabo ukuthi ngathi nje ku-grand nje ngathi yabo you are cool kid yabo nje mu stout nje yabo ugangile nje bese yabo leyo nto mfethu ngoba bese
yabo sihlangane nangomqondo ukuthi sibe igroup of 6 kanjalo siqambene negama yabo igroup name yabo like a gangster, sort of like a gangster yabo masiphuma esigele kanjalo before nje siye emadladleni unama mission nje kumele yabo mfethu sibe busy nawo yabo singene ezitolo shoplift yabo into kanjalo mfethu yabo leyo nto leyo yabo mhlambe amajalida nehlahla zomango kumele sikho mango kanjalo yabo mfethu yabo sahlupha nje yabo alright mfethu ngicela ngihlupha nje mfethu yabo into ekade ngeyona yabo nje ngoba ngingashintsha nje nge-standard 5 yabo ngikolozela nothisha kangangokuthi ngaze mfethu ngaze ngenza into ebuhlungu mfethu into yangisasuspendisa mfethu ngisasuspend ukuqala ngikhumbula kahle bese ngaphusha mfethu uthisha wethu wesiZulu mfethu uMrs Gaza mfethu uMrs Gaza ekhulelwe mfethu cabanga mfethu yabo lonto angikhohlwa namhlanje mfethu and mfethu ngayisola ngale nto mfethu and angazi ngikolise kuyena yabo la ikhona nje uMrs Gaza owayifundise ePavlo hayi bese uma ukuthi lokhu uyongibona ngikhuluma kanje mfethu ngicela mfethu angixolele mfethu senze ngasenze alright mfethu kesidluleke lapho yakusho ukuthi mfethu yabona qale yabona ayile ngintwana nje stot kangangokuthi mfethu ngaze ngalimaza ngisho ingane mfethu yabo ingane icabanga eyintandane mfethu ezo mfethu ehlala ekhayeni leyintandane eseMartins eGlenwood kanjalo yabo ishani ngipenseli kanjalo yabo mfethu ngamintombazane mfethu alright ngalowo nyaka loyo futhi uklasithisha wethu decide ukuthi ngeke yabo lama grade 5 learners awami ama grade 7 learners lawami alright ihlanphile lengane vele zizophasa ze high school kodwa manje ze high school nomqondo obolile ngeke ingane lezi mina ngishayisa trip yakephi eWestville yabo bashayisa ithole eWestville prison cha sithazile nibani ngiqala ngibona iWestville ngizomfethu futhi ayasicaphuneke mfethu amaklasini kanga a3 no2 uyigangi ziyaziwa uyigangi yabo sibe yabo ngisasaba 20 something yabo hayi impela microbus yabo singene microbus yabo 2.6 ikhumbula kahle microbus ayishone khona ayisithorish Westville kanjalo wakusagqoka green kanjalo ngikhumbula kahle impela isithorish lesibene la futhi Westville yabo sangena kule ndawo uthi medium big ngikhumbula kahle se medium big sangena kuyona yabo ngoba ngayilonto ngayibona mhla ngigwetshwa yabo eWestville it's inayi indawo le inayi indawo le passage leli engalihamba ngiyilight mfethu yabo yebo lonto le mfethu yabo nje mfethu wayebona uthisha uthi niyogcina lapho mfethu wayebona uthisha uthi uzogcina lana mfethu yes mfethu isithwerishe mfethu le ndawo le Westville mfethu yabo umuntu wayesayilayithi ke phela yabo esamfishanyana yabo wangathi nje indawo mfethu indawo enkulu mfethu indawo yabo indawo enkulu mfethu sabekayo yabo yebo zezinto zilapha mfethu yabo nje kodwa ezijabule kanjalo ukubona thina yabo ntwana cabanga mfethu yo mfethu uthuzuka uthusheleni ungiphushele ntwana mfethu simangale mfethu ayibula abantu bacela uzuka bacela usheleni mfethu baphosele mfethu zikibani la mfethu bacela uthubhobo manje ngekho kanje hayibo alright sengakhumbula ukuthi awuvele izinto za yabo impilo yayisa simple ngalesa ekhaya wangabizi vele izinto yabo uzuka nje usane value no right hayi sithurishe le ndawo hayi sibone Westville hayi mfethu hayi shothi asibuze kumeme ke back ke sikele ukuthi hayi ngizizwa ninjani
Say le ndawo enginise kuyona injani i-right hayi ngeke ayikho right iyasabeka ngiyafuna ukuphelela bayi cha no mem yabo leyo nto hayi manje nizokwenza njani ukuze nigweme le nto hayi kumele isho ukuthi kumele sishintshe man isentence yabo leyo nto hayi abethi hayi uma ngathi hayi impela mfethu i-trip le hayi isebenzile mfethu yabo hayi ukuthi nje hayi bese ukudampa kancane nezinga yabo ngaleso sikhathi vele yabo hayi ukuthi nomthetho nabazali nje sebefakeliwe nje ngathi vele yabona umthetho awuthanda ukuthi uqine nasemakhaya hayi chap iqhuma-ke edlayiveni hayi indaba yokudlala oledi bengangidlalisa bengangidlalisa ngathi iyona-ke into eyayivele yabo ngathi iyona into eyayivele yabo ngihlangise kakhulu-ke le chap ithi ngiyathola kanjalo ivisi ngiyaministeka nginemivini eziyabheka mfisi ngazi mfisi yayi ngazi ayikho ingane nale experience lento engi-experience-ayo mina yabo nje mfisi induku mfisi yabo mina mfisi ngikhule nje ngine-anger nje mfisi mina mfisi yabo nje ngine-temper encane nje mfisi yabo kulula nje ngiqhumisa impama nasenganeni bengabheki ukuthi intombazane ngikhahlela ngisho ikhanda mina mfisi ngethafisi yabo mfisi angazi mfisi benginenhliziyo nje brawa mina mfisi ebhedayo nje alright mfisi hayi akuthi hayi ngeke mfisi yabo nje mfisi ngibamba ukuthi yabo nje mfisi indlela engiyiyona ngibamba ukuthi yazi mfisi ngathi nje mfethu affecta ne-time yabo affecta ne-time yabo leyo nto lolu shintsho esenginalo nje affecta ne-time kangangokuthi i-time lidecide-ni mfethu lidecide kungilokhunja mfethu ukuthi mfethu lidecide kodwa ngazi noma mhlawumbe isimo se-behavior yami esaba nomthelelo ekutheni nga-decide uba ukuthi mfethu umsebenzi aretire yangithola mfethu baba decide ukuretire kanjalo emsebenzini baba ngowayesano 40 something nomuntu ena 20 years service khona la Portnet lapho eSpana khona alright ke unethemba lale package azothola right nethemba lale mali flat leli azolidayisa or flat walithenga cash right ehlanganisa lophuma itotal engaka yabo ngibeze uyibonisana neoledi yabo yabo lonto obekhuluma izinto nje ngilalele yabo lonto yabo uma futhi hayi neoledi futhi hayi ngoba linesile kahle liyatshelwa nje yabo usuzoba kanjani alright yena usedecide ukumove simove sike Eastern Cape kanjalo yabo lonto vele ikomalume bakhe ubaba yabo Eastern Cape yabo vele futhi unomhlaba nje vele mfethu yabo wakomalume wakhe kama wakhe yabo umhlaba nje mfethu yabo plus nje vele zi-agriculture ke lapha mfethu yabo and vele layisandela ke agriculture ke time yabo lonto bese ezolimo umuntu ndodo yabo la eAfrika bangeflethini mfethu hey time mfethu yabo flethini mfethu yabo bese we-ground floor thina yabo bese we-ground floor yabo bese ke first floor bese la we-ground floor izolopho mfethu bese ngena futhi ngala from the parking side yabo bese mangeni we-main entrance emgaqweni la we-address Moncrief Priya Road 106 bese mangeni lapha bese ngena ngayo we-parking shoot nje it was like an outside building yabo i-apartment ye-time manjalo alright cabanga khonkiwe umuntu waqephula ukhonkolo mfethu uqephula ufuna kuvela inhlabathi mfethu uzatshali ngendlela athanda ngayo utshali i-time alright sengizama ukuveza ukuthi time umuntu mfethu oyifelayo ngezolimo yabo mfethu shuthi enye into enaye yabo emgqugquzela ekuthini mfethu yabo ngathi yabo leyo nto mfethu angathi yabo ikhaba uma wakhe hayi
ngithole futhi ukuthi oyedi alineme futhi yabo alesi sinqumo sokuthi ayeke isipani adayise iflat yabo alright nami futhi angikho happy ngokushiya idubani yabo leyo nto le alright ayintwana engilamayo ayinasike hayi vele ayinasithi kuntwana engilamayo ka93 kanjalo khona nomunye wayesezele oka98 obedladleni siku4 khona nomagcino ka2004 okay sesimove siye Eastern Cape okay sasizele siba u3 alright ayisimove sithi Eastern Cape kanjalo ayithimelting isite eso khona idolobha ekuthiwa ise iWhittlesea engase Queenstown leyo ndawo leyo alright fethu dolobha nje limix masala namaXhosa amakhaladi yabo kuzoba khona isection encanyana nje yabelungu amabhunu nje fethu yabo amaplazi ke nje isikhathi esiningi ke khona ke fethu yabo leyo nto leyo amaplazi fethu inkomo kanjalo fethu amagusha sure alright sifike time sengisite la kemfethu aliqashela amakhaladi futhi nje ayembamba kanjalo yabo awubasted nje futhi abadala nje fethu obhekle abangempela bathole kanjalo fethu hayi kube lula nje ukuthi fethu hayi akhe lo bhidladla kanjalo yabo le nto leyo hayi fethu waluwa umuzi ube grand fethu ingene igela nami khona ke yabona ke ngithi mengifika khona hayi wangathi fethu yazi kwabe ngazuthi zonke lesikhathi ngathi bengivalelekile ngathi bengiphila nje yabo ngathi bengiphila kule eggshell yabo yabo mase ngifike eEastern Cape yabo nje wangathi nje yabo kangangiphela yabo mfisi ngikhumbula kahle yabo ngikhula le dubani la eflatini ngobe ubuya esigele ngingafika edladleni angibe ngisagate angibe ngisaphuma kanjalo yabo mhlawumbe ngiphuma ngobe olethe ngithuma lisa ngiyothenga esitolo kanjalo yabo futhi le eduzane yabo ngibuye yabo lonto kuzi nje fethu phuma uniform ngiyadla yabo sengiphuma kanje ngiyabangani bami hayi ingekho lonto ithembe belize lisikhiphe nje fethu soyidlalela nezinye izingane mhlawumbe mekuyi weekend yabo nakhona lisuke likhona yabo soyidlalela ikhahlela ibhola lapha kubhoda kanjalo yabo hayi fethu hayi fethu futhi vele ngizizwe ngathi yabo ngona at first yabo ukuza ngala Eastern Cape hayi bengakujabuleli kodwa mase ngifika khona yabo ngeke kathi ziyakhipha la yabo lo thola ithuba lokudlala njengengane yabona fethu yabo kanti ngizoba exposed more fethu yabo bengibe exposed kwinsango adliwa ke insango lapha yabo igenge nje fethu high school insango engene kwinsango ngingene kwiMandrax fethu yabo lapha kudliwa iMandrax ngempethu kuleya ndawo lena ungene kwiMandrax fethu yabo fethu kuhluphe fethu nakhona ngijoyine fethu amagenge khona fethu yabo wahluphayo yabo la fethu keleza ama-Grootman la mfethu yezwa mfethu ama-Grootman abantu bo-79 cabanga abantu abangishaya ngo-10 years cabanga mfethu la eklasini mfethu yezwa mfethu shehela bra wami fethu abantu ababuye ngisho emajele mfethu abantu abadona ama-tattoo mfethu yezwa mfethu endaweni into odwebela ngocelembe esikoleni fethu fethu ngaba corrupt mfethu yezwa ngaba corrupt mfethu hayi aba-corrupt aqala ke mfethu aboshwa mfethu ngaba drop out ku-2005 yabo cabanga mfethu nga-grade 10 mfethu drop out mfethu ngagwetshwa 5 years suspended Whittlesea courts ilokhu
ngoba uboshwa ke manje uboshwa lo 5 years ubushelwani wenzeni Ngiboshelwe i-housebreaking. hawu usuka kude nale housebreaking Engisuka kude kakhulu. kanjani manje emakhaya yile sikuphusha ukuthi uzuntshotshe ususemakhaya o-Eastern Cape manje Yangiphela manje insangu Menrex yabo philisi leli yabo lonto le sidinga imali ukuthi wazi uyithengele iphilisi ehlezi sifuna istudy imali emakhaya yabo sayidinga imali ukuthi yabo zigemela iphilisi lisijovile phela limnandi yabo lonto le nensanga yabiza mfethu yabo and ayikho ke available njengala KZN insangu ke ngale yabo ayimili kalula yabo nje iyabiza insangu ngale mfethu yabo tholakala kanzima so mfethu ya usithatha usibeke le housebreaking no le housebreaking okay lalela okay le housebreaking mfethu abanga mfethu umuzi mfethu usanda kwakhiwa mfethu mfethu omuhleni mfethu wesikwili lo muzi lo mfethu mfethu usuqediwe finish yezo mfethu sikusele nje ukuthi ungene ifinisher bafo yabo sikusele nje ukuthi ungene ifinish kodwa nje makhithi yonke into sethiwe mfethu yabo la thina mfethu sidila nani sidila mfethu namathuluzi yabo ekadakha lo muzi yabo ama off cuts yabo ibrass copper wires yonke lezi zinto kanjalo mfethu izinto ezi extra isigwili yazazi igwili zithenga kuze kube extra mfethu yabo izinto zibe extra material isale mfethu yabo suvele mfethu loludlala mfethu nakhona futhi loludlala vele mina mfethu loludlala ngilazi from foundation lakhiwa yabo yabo lokho ngibuye ngidlalele kulona yabo phela angisayintwana yabo leyo nto leyo mfethu yabo ngithatha about 3 years ukwakhiwa kanjalo yabo ukuthi libe complete shuthi nje lisayindonga ngidlala kulona ngigijima phezulu kwendonga kanjalo mfethu yabo yaze lafaka iroof kodwa emaplangweni kanjalo leyo nto leyo yabo mangabe ngekho umuntu ungasetshenziswa ukuthi ngiyadlala nje kulona ukuthi ngikutha kulona ngiyabhema kulona kanjalo yabo nemfethu ngoba alikude kakhulu nodladla lami yabo nemfethu idlalo kanjalo mfethu shuthi ukuze kufike ekutheni libe complete pharmacy like into yonke yabo aluminium window mfethu libe grand kanjalo mfethu shuthi wena mfethu ngangaya kabi ke phela nomqondo ke phela ukuthi yabo mfethu kumele ngitshontshe ke mfethu ngidayise izinto yabo shuthi ngibamba ngengqoqo kubafethu yabo uthi dafumana itepe yabo itepe zebrass yabo lo nemfethu yabo awuntethi ziyakhokha kanti yabo yabo kanti yabo ngiyibona into ekanjalo yabo mfethu yabo lonto shuthi ngumfulu la ngise ikhona ingosho singayithola into ekanjalo yabo lonto bese mina umaster mina okhiphele imachine ashaqabanga mfethu shuthi yena mfethu ke ijumpa kanjani na okay indlela yajumpa ngayo mfethu yajumpa ngomunye mfethu kanjalo yabo ngabanye abafethu awu2 shuthi lasafiqala namakesi amadrink abuye wathathela namakesi shuthi basebebuye bayingenele bona abafethu yabo ngingekho abukwelobe yabo leyo nto le futhi agcina ijumpa kanjalo yabo ngazi babonakala nowenzakalani mfethu yabo leyo nto abajumpela labafethu bagcine sebesiphointa sonke yabo nemfethu yabo leyo nto mfethu ala mfethu kanjalo amaphoyisa efika esigele ngiyalandwa esigele-ke mina yabo ngicabanga ngiku-uniform mfethu akukhala i-oledi lapho mfethu akukhala i-oledi lapho me ngizwisa ubuhlungu i-oledi lapho mfethu yazi ngisayintwana mfethu yabo ngiyintwana ngisano-16 years bra wami yabo mfethu
afise ngiyejele mina bawu-2 esilingana nabo bawu-2 esilingana nabo wa-I choose bawu-2 badala nathi yabo shuthi u-5 siboshele icala right shuthi hayi sa-attend i-court hayi siphume ngesandla sabazali thina sine-16 years laba basulinda indaba ukuthi abazali babo bahlanganise lamabheli yabo nabo baphume futhi futhi icala lesigwebele ngaphandle sonke futhi yabo. Abazali njengamanje-ke bathola ukuthi niboshiwe niyaganga. Isiphi isinyathelo esathathwa abazali bakho noma ucabanga ukuthi isiphi isinyathelo kwakumele besithathe kusuka lapho ukuze impilo yakhe ingagcini iphelele emgaqweni namhlanje obise emgaqweni nje? Ngokucabanga kwakho nje nokuhlaziya kwakho yini okwakumele yenziwe makuqala kubonakala ukuthi uyaphuma esandleni? Senze lithi nomunye umzali onengane njengamanje ephuma esandleni and engazi ukuthi isigcino sayo izophelelaphi. Yini okumele ayenze? Wena njengomzali ungenza njani ngoku-experience osunayo njengamanje? Okay, bethu mina ngokucabanga kwami bethu mhlampe abazali bami mhlampe mfethu kwakufanele ngokubona kwami ukuthi mhlampe kwakufanele bazame mhlampe ukuthi bangithole le indawo mfethu like institution like mfethu mhlampe isigele maybe like mfethu boarding school mhlampe mfethu yabo ngokwami ukubona bra wami mhlampe lokho ngabe kwawenza umehluko mfethu empilweni yami mhlampe ngabe ngakwazi nje ukuthi mfethu ngingabi exposed entweni efana nedakamizwa nokuganga ngoba ngangiyohlezi mfethu ngoba ngiphilisa okwesiboshwa kanjalo uma useboarding school uyafana nokuthi uyisiboshwa yabo okwakho nje mfethu uvuka esigele uphuma esigele uya hostel la nihlala khona yabo ubhekana nomsebenzi wesikole kanjalo mfethu ngisuke ngigadiwe-ke futhi-ke mfethu e-boarding school so mfethu angithi lokho kwangingawenza umehluko so mfethu kodwa ngalokho angibablame abazali bami mfethu yabo akukho la abazali bami mfethu bazamile okusemandleni ngoba mfethu abazali bami u-time belingiyala mfethu yabo uma mfethu bengiyala bengiphuza mfethu ebugangeni yimi nje mfethu engafunanga engihlulekile ukuthi ngibe ingane ngithobele imiyalo yabo mfethu uma ungena ejele usungena uzoboshwa manje kubuya imicabango amadoda ayecela uzuka usungena-ke manje wena usuzoboshwa-ke yini iringa ekhanda lakho bekuqhuba uhamba lapho uhamba khona usemncane? Uvale nganginalo kodwa ngiyongena e-police station mfethu ngangisabani mfethu ngangisabani wakuthi kodwa-ke phela ngihamba ney'nkalakatha la yabo ngihamba ney'nkalakatha la vele lezi zithiwa ey'ndala hhayi ziyasiduduza sangasha uvala uyedwa vele uyisisebenzi lo yabo shuthi uyena nje waba nawo ukuthi mfethu yabo asivikeleke ngaye yabo noma engeke azivikele ngokuphelele kodwa ukuboshwa naye yabo wadlala inkulu indima mfethu wadlala inkulu indima ukuboshwa naye yabo kanti futhi nanokuboshwa ne-uniform-ke mina-ke nje mfethu yabo hayi wabenza abafethu ukuthi hayi mfethu isandla bangasiqinisi mfethu yabo lo ngibizwa ngo-school boy yabo school boy small yabo small yabo alright mfethu icabanga angigcinanga futhi lapho khona le
No, vele manje sidla amaningi esakela. I think kumele ubuye for part 2. Okay. Yeah. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza athi yakhalela ukuthi igula lajama lichithekile. Uma ubuke wezwe wafika lasho ukuthi sidla amaningi esakeni. Igama lami nguprofessor Nwamkhize Ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sakho umthetho sohlangothina kaMandlakazi. Le ethameli how I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 silanda bafowethu nodadewethu ukuba bazositshela ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza ngohlelo lokuzama ukuqwashisa umphakathi ukuthi ungagcine nawe ezidakamizweni. Mawuqala kuba ingcenye cindezela i-subscribe button ucindezele nebhell okuzokubeka emathubeni amahlaya kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo izokenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi ke uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku. Endoda uyazi into ethi ukhathaza ukhathaza ngubani ekuthayo nje ekuthayo unentshebe ngiyamazi bakhona nabake bethu ufana naye cha kuhamba uphinde ube nenswebi yakhe kuhamba ube nenswebi yakhe hasha inhlasuthu madoda Yeah. khathaza no ayikulungile bafo sure